emakhosini yaze yanzima impilo kamoya, yaze yanzima. Uyazi inzima lokho kokuthi nikuyenza konke kodwa kubuye kubhede. Yaze yanzima impilo kamoya, yaze yanzima impilo kamoya, kuthi ngathi ngilo ngisho nje yazi yanzima impilo kamoya. Abanye ababuyi, bahamba ngamanzi. Kodwa indaba engingaze ngiyikhulume ukuthi belaphi bendabuko ningamisi umuntu emanzini uhlambululanga wena cale imimoya nako konke, ngoba emanzini akuna kukhishwa silwane, emanzini akunakhishwa bhadi, ubuyisela esibelethweni somzali wakho. Amanzi awadingi any force yomuntu mawuphakathi kuwona, awadingi ukuthi kube khona iforce eyenziwayo ngaphandle kokuthi unesilwane. Kodwa ma unesilwane then bekufanele icale kuphi? Ey'nhlolweni. Yebo, kuhamba kuba nesilwane nemimoya ethize, umuphi i-treatment yokufutha gabhageza kusuke le mimoya. Ma uyomgeza angeke kube ne-struggle, ngoba kuyenzeka ukuthi ma ungazange umfake ku-treatment icala ukuthi kukhishwa imimoya, ufakwa imimoya yeyichitho yamabhadi yey'lwane la kulo mhlaba esihamba kuwo, not emanzini. So emanzini ukubuyiselwa esibelethweni, kula soxoxa khona noma sikushwelezele uzalwe kabusha, not specifically ukukhipha isilwane noma ukukhipha amabhadi. So inzima impilo kamoya, yabona uma uqala ngokumupha i-treatment umuntu, there's no need. Uyazi ukuthi uhamba nomuntu ozilile before niye emanzini, uyazi ukuthi umuntu umcale ngey'nsebenzo upure like a child, unuka. So amanzi ayamvuma, yonke into azoyenza amanzi ayamvuma, noyenzani emanzini, ngoba emanzini ukuthetha amacala okhokho nomkhulu, i-element eyuzwayo. Same applies nentaba, ikhona inhlambululo yentaba, nabo siyabamita. Kakhulu abantu abathi anginandawo yokuyophahla, noma kunamacala ukuthi ubaba kashadile, intaba i-powerful, ubathola bonke than emzini komalume uphahle ngesibongo sakabo ubaba, ivusa into esibiza umbango. Ingakho ngithi zazi ukuthi ubani. So ma ufika emanzini, hey, inzima impilo kamoya, iyabulala impilo kamoya. Uthi uyozama impilo, ufuna into zakho zilungu, inzima impela, and ayikaze yezalula. Kwamele ucale uxolwe, including nasesontweni, inkonzo. Bayingaki abantu engibalaphile abakhala ngabafundisi, ukuthi umfundisi uzokucela imali athi uzoyibuyisa, angayibuyisi. Umfundisi mawuqala ukuthi so uyabona ukuthi uyavuleka amehlo ukuthi hayi mfundisi anginaye ukuzonda kwakho, kubolile kwamoya, including churches, yonke into. So indaba ila iyamanzi, thingajule ngibone ukuthi kuhamba njani emakhosini.